Ngicela nje kafishane sizobuka nje indaba nje emfishane ekumahubo 37, amahubo 37 verse 25. Sigcine ku-28. Kade ngimusha, manje sengimdala, kodwa angikaze ngimbone olungileyo eshiyiwe, nozalo lwakhe luyisinxibi. 27 Deda kokubi, wenze okuhle, uyakuhlala kuze kube phakade, ngokuba uSimakade uyabathanda abantu ubulungiswa, abathembekile bakhe akabashiyi, abathembekile bakhe akabashiyi. Ngifisa nje sibuke le ndaba ebese siphinda sibuka kwabaseRoma 5 verse 1. Ngakho ke lokhu silungisiswa ngokukholwa, sinokuthula kuNkulunkulu ngenkosi yethu uJesu Kristu. Verse 9. Ngakho ke kakhulu kangakanani sesilungisiswa ngegazi lakhe, siyakusindiswa ngaye olakeni. Bengicela isikhathi lesi, isikhathi esifishane nje, sibuke le ndaba. Izwi lenkosi uthi uDavide, kade ngimusha, manje sengimdala, akaze ngimbone olungileyo eshiyiwe. Bese lithi izwi lenkosi, uNkulunkulu akabashiyi abalungile bakhe. UDavide ukhuluma amazwi obufakazi ngempilo yakhe, ngoba ube mncane waba musha, kodwa wambona uNkulunkulu engamshiyi. Eni umlando kaDavide ubuhlungu, ngoba uDavide umuntu owayengafunwa ubaba wakhe. And uma eyolusa wayekhonjwa endaweni enamabhubesi. Yingakho simuzwa uma sekume uGoliath esatshwa yibo bonke abantu, uthi, mina ngimbonile uNkulunkulu ehlane la kuvuka khona ibhubesi, ngalidwengula, pho uyini lwamFilisti ongasokile? Ukhuluma ubufakazi ngempilo yakhe nangobufakazi ngabalungile bakhe. Lithi izwi lenkosi, uNkulunkulu uyabuthanda ubulungiswa, futhi uNkulunkulu uyabathanda abantu abalungile. Ebese lithi izwi lenkosi, futhi akabashiyi abalungile bakhe. Jesus. Bese lithi izwi lenkosi, silungisisiwe ngokukholwa, siyalungisiswa ngegazi likaJesu. Bengifisa ukwenza umzekeliso ngale ndaba ukuze ihlale empilweni zethu. Ngicela nje umntwana oyedwa wasenhlanzini eze kimi, ephuthume nje, umntwana oyedwa. Woza kancane. Oyedwa nje. Engathi ngapha, yes, woza. Uma sala nawe uzohamba. Bese ngicela nje obaba bami abahloniphekile. Ngizocela ke kusambe sambe nje ibanga elifishane. La olungile kaNkuluNkulu. uNkulunkulu mthathe munye. Singabeka sithi senza umfane sithi ubaba wami uNkulunkulu ebese kuba indodana kaNkulunkulu bese kuba umoya engcwele. Hamba ke ngane yami kancane nje thina bese sihamba nawe. Angithi ke uNkulunkulu akabashiya abalungile bakhe. Uma ehamba lo mntwana ukankwe yizulu. Ingakho lithi izwi lenkosi uma uthinta yena uthinta inhlamvu yeso kaNkulunkulu. Ingakho uma uthinta umuntu olungile kaNkulunkulu kufa wena kafi yena. Asiphinde siphindele emuva hamba mntanami ubheke phambili. Lithi izwi lenkosi akabashiyi abalungile bakhe. Ngoba uyabuthanda ubulungiswa. Glory to Jesus. Ngoba uyabuthanda ubulungiswa. Ngiyabonga kakhulu baba baba. Ngiyabonga.